Ukusivusa ngalezi zinsuku okungathi ubuthongo obumnandi kakhulu kuzo. Sibonga umvuso wami wenkosi usilethe kule ndaba yomthandazo. Baba othandekayo, kulapho amandla etholwa khona. Nkosi yami, kulapho sihlunyeleliswa khona, kulapho sigotshwa khona, sikhanywa, kuphume konke ubuthina kusale ubuwena, ukuze la sihamba khona bathi hawu nangu uKristu. Siyathandaza ke Nkosi kusisizwe lakho, kusisenokwabiwa kwalo, wenzele ubuhle begama likaJesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Ezinye zezinto bathandekayo ekufanele zibe ama-sign ukuthi ibandla liyabuyiselwa, ukuthi ibandla lingene emthandazweni, umthandazo ube ingxenye yempilo yebandla. Kungamenyezelwa ukuthi kunomthandazo. Ebona imthandazo le uma sesiyimeme, angisho ukuthi kubuka imemezelo bathandekayo, ningangithathi kabi. Kodwa yabona imthandazo le nama sesiyimemezela, sicela wozani bazalwane sizothandaza. Kusho ukuthi ingoba siqhelile emthandazweni. Bekufanele ngabe i-leadership ine-problem yokuthi bathandeka ke nimi namhlanje ukuthandaza khona sicela ukukwenza. Yabona, kungamiswa ama-programs ukuze kuthandaze, kodwa ke kuthi ukumisa kancane umthandazo ukuze kungene enye i-program. Ngiyayizwa into engizamukisho bathandekayo ukuthi ngamanye amagama umthandazo uyi-program yethu yansuku zonke. Bese ke ngalesi sikhashana esincane nje sithi ukuma ukuze sifake lokho esifuna ukufaka, mase kudlulile siqhubeke nomthandazo. uJesu ke wayephila kanjalo. So ngithi ke uma ibandla selingena kwi-restoration, lingena kubuyiselweni izinto zalo, uzolibona ngoba ibandla likuthanda ukuthandaza, lingena emthandazweni. uJesu lapha nizwile bathandekayo ukuthi kuthiwa emini wayebasethempelini efundisa, malishona ilanga hamba entabeni yemnqumo. Sikhulumile ukuthi mayisentabeni yemnqumo, especially ebusuku, usuke esensimini yaseGetsemane, ngoba insimi yaseGetsemane isentabeni yemnqumo. Ila kwakuyindawo yakhe khona yokuthandaza. I-lifestyle kaJesu yayithi uyathandaza ebusuku, uyasebenza emini. Ebusuku nje ahosheke, ahamba othandaza, emini ke asebenze. Uma uJesu bathandekayo enguNkulunkulu, ngoba umzukwane ehla ezoba esenyameni akayekanga ukuba uNkulunkulu.
wayenguNkulunkulu esenyameni, kodwa ukuba senyameni kwamenza wancika emthandazweni. Now i-question ke ithi uma ke inkosi enguNkulunkulu incika emthandazweni uma isenyameni, oh, how much more thina? How much more thina? Mafuna incwadi yamaHebheru kuthiwa waletha wayisa imikhuleko yakhe nangokukhala nangokudazuluka eyisa kulowo owayenamandla ukuthi amsindise ekufeni. Yamangaza leyo ndaba. Ngangifunda le ndaba yamaHebheru vele inhliziyo yami imangala ukuthi umbhalo wamaHebheru umchaza uJesu njengomuntu owayedepende emthandazweni. Aze athi asinaye umpristi ongazwelani nathi ngoba naye waba senyameni, uyazazi zonke izimpi zethu zasenyameni. Yena ke bese yasho umbhalo wamaHebheru ukuthi wayinqoba ngokuthandaza. Oh, bathandekayo. Uma ezoyokondla abantu ke wayengayi kuyokondla abantu engathandazanga. Okay. Kaningi uJesu khona la avele athi khona uthi uJesu akuyakhuluma nje into abadidayo abantu abamlalela. Uthi onke amazwi engiwakhulumayo awaveli kimi, wathatha kuBaba. Bese ethi ngoba lokho indodana ekwenzayo ikubukela kuBaba. Uthi njengoba uBaba enza nendodana ke iyenza. Ngathi mangifunda lamavesi ngayibuza ngathi nini Jesu uyithatha nini into ozoyikhuluma kuBaba? Umbona nini uBaba enza na? Impendulo yavela la ukuthi uma sekulalwa uJesu akalali uyoba nefellowship noyise awubazalwane. Kusho ukuthi lapha emthandazweni kula athi ethandaza uyise bese yakhuluma. Ngesikhathi uyise ekhuluma ufaka amazwi azothi ekuseni uJesu mayese ebantwini afika akhulume wona. Ingakho enaleli likholo lokuthi athi lokho engikhulumayo nguveli kimi ukuthatha kuBaba. Emthandazweni ambone uBaba enza. Ambone uBaba enza, kukhona izinto azenzayo bese ke naye ke esezozenza ukuthi ngamanye amagama uNkulunkulu uzenza ezweni lakomoya. uJesu lento eyenziwa uNkulunkulu ezweni lakomoya bese uJesu eyenza la emhlabeni ezweni lenyama. Let me qualify that with scriptures. uJohn umbona uJesu esezulwini, umbona njengewundlu elahlatshwa umhlaba ungakanjani. Yabona ukuthi izinto ezenzeka lapha ngokweplani kaNkulunkulu aziyona i-coincidence, ziqale zenzeka ezweni lako moya. Kusho ukuthi uJesu wayembona uyise in the spiritual ukuthi ngakusasa kuzoba nendoda ehlezi eduzane komgwaqo uBartholomew engaboni, ambone uNkulunkulu enza indoda lena ivuleka amehlo bese naye ke ekseni avuka yokwenza njalo. Uthi wayazi ngani ukuthi uma esezothola ithole lembongolo ukuthi likuphi ithole lembongolo, nanokuthi uma abafundi sebathuma bazohlangana nomuntu ethwele imbiza wayekubona emthandazweni. Hayi, ngoba uthi lokho engibona uBaba ekwenza nami ngenza khona. Now
Asikwazi ukuzincisha ke leli thuba abathandekayo ukuthi sibe abazalwane abangathandazi, especially sibe ibandla elingathandazi, ngoba nangu uJesu simthola ethandaza ngaphambi kokuthi azofida abantu aqale emthandazweni, ngoba idlelo la kudla khona abantwana bakaNkulunkulu uNkulunkulu. Uma thina abashumayeli singayi enkosini, intshumayelo zethu zingeke zibe ukudla okuyisa abantu enkosini, ngeke futhi zibe ukudla okuvela enkosini. Angithi nayi example kaJesu kuthiwa ebusuku uye entabeni ayothandaza, abuye-ke ekuseni azofundisa, beze abantu bavuke ekuseni beze ethempelini bafuna ukuzomlalela ngoba kukhuluma indoda ene-fellowship noNkulunkulu, ekulanda kuNkulunkulu ukudla ezokunikeza abantu. Ukudla noma kukhona kukuningi, kodwa akudliwa konke, futhi akudliwa inoma kanjani, futhi akudliwa inoma bani kube kukhona. Umntwana ezelwe ekhaya, noma ngabe kuthiwa ifriji igcwele namakhabethe agcwele, awagcwalele yena. Uthe khona kodwa kuze kuphele emakhabetheni, angaze angafake nokukodwa okuvela emakhabetheni ngoba yena unokwakhe. Uma ke ibandla londliwa, abantu abangaye emthandazweni bazonikeza ukudla okungesona okwaleso sikhathi, ngoba noma kukhona kugcwele amashalofu aphumi konke kuyetafuleni. Ukudla okuphuma efrijini nasekhabetheni kuyetafuleni kunezikhathi zakhona. Akwazi ukuthi ngalesikhathi uma uphuma la efonkonzweni usuye endlini before ulala uzothola isapha bese ukhipha ama-cornflakes nobisi. Akusona isikhathi sakho lokho. Now abantu abondla ibandla ke bengahlali emthandazweni, noma ukudla kukhona bazokukhipha ngesikhathi esirong, ngoba abazi ukuthi isikhathi sini manje, xoboni yokudla okumele idliwe manje. uJesu wenza lento bathandekayo, angazi noma siyabona yini. Idla nami lento engikhulumayo, ngingacathi ngibhekise kunina nami iyangishaya. Mina ngcono ke ngoba nilalele, mina ngishaya kakhulu ngoba kukhuluma mina. Phaka mina. Ngishaya nami. Uyabona? So we need to be careful. Ngifuna ke sifunde ukugcina ngoba sesizothandaza. Izenzo chapter 12 verse 5. Sisengasemthandazweni sizobona ke ukuthi ibandla elithandazayo iziphi izinto elizinqobayo malithandaza. Cela ufundele nje uverse 5 chapter 12 wezenzo. Ngakho-ke uPetru wagcinwa entolongweni, kepha ibandla lamkhulekela ngesineke kuNkulunkulu. Ngakho-ke uPetru wagcina entolongweni, ibandla lamkhulekela ngesineke kuNkulunkulu. Cela ufunde noverse 6. Ngishuthe ngikhohle ukubhala la ukuthi no 6. Kwathi mhla uHerode ebezukumphumisa ngalobu busuku, uPetru wayelele phakathi kwamabutho amabili, eboshiwe ngamaketanga amabili, nabalindi phambi komnyango begcina intilongo. Thank you.
Angithi bathandekayo siyayazi le ndaba angabe ngisayo kwi-background yayo ukuthi uHerod ukhuphula isandla manje uhlukumeza ibandla, aqala wabulala uJames wamnquma ikhanda, wabona ukuthi amaJuda ayajabula, wasethatha uPetro-ke wambopha-ke ngenhloso yokuthi uzombulala-ke, uzokuya ecaleni limlahle ambulale naye. Bengifuna sibheke indlela aboshwe ngayo lapha, kodwa uverse 5 kuthiwa ibandla lathandaza kanjani? Ngesineke kuNkulunkulu likhulekela yena. Ngesineke. Isineke yini isineke? Umuntu makuthiwa wezinto unesineke, mhlawumbe singayichaza kanjani leyo? Ukwenzisisa. Ungajahi. Okay. Ngiyacabanga ukuthi maningi amagama okuchaza isineke. I-King James ithi without ceasing. Ngamanye amagama likhuleka ngokungayeki. So uma lelizulu lithi isineke kusho ukuthi liqonde ukuthi ngoba phela isiZulu sisuselwe kuleli lesingisi, liqonde ukuthi ukuthandaza ungayeki isineke. Now ukuthandaza ke ungayeki yilo mthandazo othi ngiyathandaza, angiyazi answer izofika nini. Noma ke ingafika nini ke, noma ingadileya kangakanani, ngizoba nesineke, ngizoyilinda izifike. Persistence. uJesu wenza isibonelo ngomthandazo onjalo, wathi na indoda ihlezi kudlula umuntu lapha umhlobo wayo ucela ukulala ngoba sekuhlwile akanasinkwa, avuka emakhelwane athi hayibo umhlobo wami ufikile manje anginasinkwa, ake ungiboleke isinkwa ngizokukhokhela ekuseni. Uthi uJesu lo ngaphakathi athi awu manje mina sengilele nabantwana bami silele, awusiyeke ungasihluphi. Bese ethi-ke ngenxa yokukhongisisa kwalo semnyango lo ngaphakathi yogcina njani unesineke lo nokha ngaphandle. Isineke sakhe sithi ngizoqhubeka nokhe lapha emnyango aze avule lo ngaphakathi. So ibandla ke lithandaza umthandazo onjalo ukuthi sizawuqhubeka sithandaze aze uNkulunkulu aphendule ngesimo sikaPeter. Engakaphenduli ngeke siyeke ukuthandaza. Now uPeter ke umeleni ke kule ndaba. Ngifunde la siqale khona siyakhumbula ukuthi uJesu uye entabeni yothandaza abuye afundise. So uJesu kusho ukuthi uphethe isinkwa, so sokuphila. Uyena owondlayo ibandla leli, ne? Uthi ke mayisehambe ezulwini ubiza uPetros uthi Simoni kaJohn yangithanda na. Kuze kube kathathu athi yondla amawundlu, yondla izimvu zami, yondle izimvu zami, ne? Na uPetros ke igift yebandla responsible for ukondliwa komhlambi. uSathane ke uyamthatha uPetros umfake ejele. Makuboshwa umuntu owondlayo kusho ukuthi laba abondliwayo ke bazoficwa indlala. uSathane akasaniyeki manje ukuthi nihlale emakhaya ngoba uyazi ukuthi niyalithanda isonto lenu. Limnandi. Uyaniyeka nize kodwa bophu Peter. Hey. Nihlale lapha, nihlale endlaleni.
Peter uboshiwe. Bona ke ibandla lingathandazi ke lizoqhubeka nendlala lize life. Ijele leli lihlangene nendlala eBhayibhelini igama lokuqala nje sizwe ngokuthi connective ijele. Mawufunda iBhayibheli nje akho jele nje uqala nje kuGenesis chapter 1 uza nayo uthi ijele ulibona sekuboshwa uJosefa. Hawu kanti khona ijele. Uboshwe lana uJosefa. uSathane uzama ukuthi abophe igift ezovikela umhlaba endlaleni. Ngoba iyeza indlala ngithi. Kodwa manje umuntu oanonto uNkulunkulu ukuthi akwazi ukulungiselela indlala ezayo ukuze abantu aphakathi kwabo kuthi kunendlala ekhungethe umhlaba wonke bona babe nokudla okuchichimayo kube yinala eGibhithe kodwa kuyindlala emhlabeni wonke. uSathane umthatha umfake ejele. Ibandla ke liyamthandaza uPeter. Ibandla lingathandazi ke liba naleyo problem yokuthi liboshelwa oPeter balo. Bahlala ejele isikhathi eside bangaphumi okusho ukuthi iyandeke indlala. Iyahlupha ke indlala ngoba ayifani nenhlamvu yesibhamu. Awufi manje. Awufi manje endlaleni. Uyaqhubeka nje uphila uvuke ekseni nabavukayo ulale nabalalayo. Ulokhu wehla nje nezifo ke ziqaleke ziqatheke kalula ngoba awunakudla. Kodwa usaqhubeka ubalwa nabaphilayo. Ebona ingozi esebandleni elingathandazi. Liboshelwa abantu abathunyelwe ukulondla baboshwe basuswe phakathi kwabo bafakwe etilongweni. Bahlala etilongweni bekhona bame lapha phambili kodwa uthola ukuthi abaphethe kudla ngoba baboshiwe and bazokhululwa yibandla elithandaza ngani. Uboshiwe uPeter ejele unjani futhi lapha verse 6 wayelele. Hawu okay. Kusho ukuthi umibandla lingathandazi ngesineke lificwa yini? Tho liyalala. Inkinga ke ngumuntu olele ukuthi kwenziwa yonke into angithi uyekala amasela afike emini sibhekile asikhombe ngeibhamu kodwa mawufunda nje iBhayibheli kuthiwa isela lifike ebusuku angithi lifike emlele lithathe konke niqambe niyavuka ekuseni hawu khona into engasekho. So ibandla lingathandazi ke liyalala ke mase lilele ke ibandla ke isitha ke bese siyeba ke sebe sitshontshe esikuthandayo size singene nasendlini yengcebo sithathe izitsha zegolide nezesiliva. Ngoba linjani ibandla? Uthi eGetsemane uJesu uya ukuhamba usuka isigaba esingangokuphonsa itshe. Nkosi yami Jesu. Uyathandaza uthi Nkosi uma kungenzeka idlulele ndebe kodwa kungabe yami intando kumbe yakho. Uma ebuyela kubafundi bakho bafutha kanjani? Into ehluphayo ngobuthongo bufika ngalesi sikhathi ekufanele ngabe uvukile ngaso. Hlupha ngalokho ubuthongo. Ngalesikhathi ufanele uvukile ngaso vele kufike. Futhi ufika ngamandla
Ma unesikhathi sakho nje sokuthandaza lapha ebusuku. Oh, masingakafiki ubhekile nje uright. Yonke wenza yonke into nje uright. Mase sisondele kuthi ngila uthongo. Ngoba uthongo uyasithanda lesi sikhathi okufanele ngabe akufiki ngaso. Ufike ngaso ke. Manje kuyingozi ukuthonga ngoba mase silele isitha siyeba. Sitshontshe ke amagugu nengcebo yasendlini kaJehova. Sihambe siqhubeke nenkonzo kodwa sesiyiphuwa sihlwempu. Sishawe spiritual poverty. Zebiwe zonke izipho zikamoya ebandleni kusale abasonti. Bathandekayo asisonti thina. Ningayisondela nje phela manithanda isonto but asisonti. Siyakhonza. Inkonzo yethu ihlukene izigaba ezintathu. Sikhonza uNkulunkulu qala. Sikhonzane sodwa. Bese sikhonza umhlaba. We minister to God, we minister to one another, and we minister to the world. And so when we minister to God, sidinga umoya, umuntu wangaphakathi ovukile. Yabona ongekho ebuthongweni, umuntu wangaphakathi ngoba lithi iBhayibheli uNkulunkulu ngumoya, abamkhonza ngani? Ngomoya nangeqiniso. So ke uma minister to God, si minister kuNkulunkulu ngani? Ngomoya. Asikhonzi uNkulunkulu, asimkhonzi ngechorus, asimkhonzi nge-worship song, asimkhonzi nge-keyboard nangeculela islow kuthiwe le worship, simkhonza ngomoya. Kufuna noma sicula kodwa ukube umoya okhonzayo, ungabi yivoice lesicula ngayo. Ay man. Ukuba bona abantu abacula kahle abashaya worship emnandi kodwa komile enkonzweni akunaNkulunkulu, akunaconsi le presence. It's because bamkhonza ngamaphimbo. Uthi uJesu ekhotha uIsaya uthi lesi sizwe sinkhonza ngeindebe zomlomo kodwa inhliziyo yaso ikude nami. Yabona? Uma sesikhonzana sodwa ke bese sikhonzane ngezipho, gifts. When we minister to the world, si minister ngezipho nangama ministries. Amagugu ke la usathana vela wantshontshe ke masilele ke makuyibandla lelele ke njengoPeter. Wantshontshe. Sisale ke lana si. Yaba? Yazi bazalwane ukube ngempela senza izwi sikhonzana ngezipho kahleni bakwethu soxatshaniswa yisibangane ngoba phela indlela engikuthinta ngayo ngikuthinta ngegift nawe indlela ongithinta ngayo ngithinta ngegift ubani olimaza omunye la ngizobona sesiqhuzulana sesilimazana kusho ukuthi ngikuthinte ngento iBhayibheli elingangigunyazanga ukuthi kuthinte ngayo. Ngoba kuthiwa uma ngikhonza wena angikukhonze ngegift kamoya. Nawe uma ukhonza mina ngikhonze ngegift kamoya. I-interaction yethu once sangena ingakho iBhayibheli lithi bheka kuhle kumnandi ukuba abantwana bakaNkulunkulu behlalisane ndawonye kufana namafutha ekhanda likaAroni. That is the oil lena isho eyehlayo imele umoya ongcwele ukuthi uma sikhonzana ngezipho zikamoya kumnandi. There's always peace. Angidluleke ekulaleni. Uboshiwe uPetru amaketanga amabili. Now amaketanga ke lawa angithi amaketanga athinta inyama ambophe enyameni, Yes. Ibandla elingathandazi ke liba ibandla eliboshwayo
liboshwe ukucindezelwa imimoya, liboshwe ngisho ukucindezela ama-individuals. Thola ukuthi abazalwane bayakhonza kodwa banemimoya nje bahluphayo, banezinto, banama-habits abahluphayo, abanye bane-spirit of unforgiveness, siyi-bondage, siyabatorment, abaxoleli. Sekuze kuyaziwa ukuthi ubani umgweme, try by all means ukuthi ungamthinti, ngoba uke wamnyathela mntakababa uyokupheka ngebhodo elincane yozuvutha. Kuyaziwa ukuthi akaxoleli umzalwane ubani. Ibondage leyo efanele uzoqaqwa yibandla elithandazayo. Awu bazalwane, kuthiwa lathandaza ngesineke, uNkulunkulu wathumela ingelosi yathi mayimthinta uPeter wavuka ebuthongweni, amaketango awa engaqaqanga ngokhiye ababophe ngawo. Ngoba i-deliverance yabazalwane enye, bazalwane, sizohamba sifuna abantu abane-gift of deliverance uma siyibandla elinqenayo ukuthandaza, ngoba izibopho ziyawa ziwiswa ibandla nje ukuthi liyahlangana lithandaze. Noma bethiwa nomoya we-unforgiveness, umoya wokugcina ama-grudge, kodwa uma ngikhonza la eChesterville ibandla elihlala ensimini yaseGetsemane, ngibone nami sengiyi-delivered, ngingazi nokuthi ngideliverishwe nini. Nkosi yami, iketanga lesibili ngoba kuthiwa amabili, elesibili elezifo. Sasa niyathanda ukusigulisa nje. Yazi sivele sigule nje. Thola ukuthi siyagula, awukahleni. Incane siyagula, kancane siyagula. Akutholakala ngokuthi siphethwe yini masithi siya kodokotela. Kufuneka ibandla elinjani? Lithandaza. Ukuze azowa lamaketana. Singalandanga umuntu bazalwane. Sithandaza nje. Hallelujah. Si-intentional ngomthandazo. Siqondile ngomthandazo. Angivale ngokuthi kunamasosha amabili. Angapha nangapha mgadile. Those are the angels of Satan. Angithi niyazi bathandekayo ukuthi thina njengabantwana bakaNkulunkulu izingelosi zadalelwa ukuthi zisikhonze. So njengoba uhamba nje, you've got angels that minister to you 24/7. Now usathane uyathanda ukukopela izinto zikaNkulunkulu. Njengoba unengelosi asayine uNkulunkulu ukuthi zigade imini nobusuku, naye ithumele zakhe zigadile ukuthi uma uke walala wena zithatha ithuba. Yes. Those are the angels of darkness that follows you wherever you go. But uzothola ukuthi sikhululwa zikhona ngoba ibandla lenjani? Ngaphandle kwegate sesiyathandaza, umfundisi uzoza ngaphambili azosithandaza. Ngaphandle kwegate kuthiwa kubekwa amanye amasosha futhi. Those are principalities, lamadimoni ala phezulu. Agade isango ngoba ayikho indawo engenasango. Nala eChesterville, Chesterville as a township, ilokishi, spiritual gate yaseChesterville. Usathane ubeke isikhula. Khumbula uDaniel ethandaza. Wathi nje mayithandaza after 40 days ufika uGabriel uthi hey, ngelanga lokuqala uthandaza ufuna ubuso bakho uNkulunkulu. Yaphuma impendulo ngathunyelwa kathiwa ngilethe. Kodwa isikhulu sasePersia sangivimba la. Ngaze ngacela ukuthi kulethwe uMikhayeli azongilekelela, indawo nendawo ine spiritual gate esigadiwe
amadimoni ukuze ama-blessings kaNkulunkulu awaletha kuleyo ndawo avimbeke. Ibandla elithandazayo ke likwazi ukudila nalawo masango. Manje uJesu nje nginika ihluthulelo zombuso enikubopha emhlabeni kuyaboshwa nasezulwini. Uma ibandla lithandaza le isikhulu lesi samadimoni esisegeyithini lendawo udilwa naso ukuze izinto uNkulunkulu ayihlelele indawo zingavindeki zifike. Uyabona ukuthi ibandla lithandaza ngesineke linqoba izinto eziningi kanjani. Uyabona ukuthi ibandla lingathandazi ukuthi lisenkinga kanjani. Uyohlala ke uPetros ejele lize liphele. We can't stop praying whatever. Amen. No, we can't. Uma sifuna ukuphila asithandaze. Umthandazo uvula yonke iminyango for our supply. Yabona amakhona esidingayo siyasikhathazeka thina sifune lento esidingayo.